This is a Zitrox Beats production. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Lenhlanzi vutha shela ambikwa zelola lengane siyajola lockdown usuyamthola bathi mina I'm big show kanti mina I'm igmo regular shows phethu keroti sebemphendula iminews bandlala on and off nangu nompilo udlala madanon bathi uyampopola ugqoke nema all manje sengalone hleli nomelo. This is a Zitrox Beats production. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Sure, good morning everyone. My name is Fano Mncane. I like to introduce myself, my team is Castle Life. Ukaktu Mfano Mncane, shaya ngoshuna mncane. Nangu esidi omnyama, shaya ivukani la. Lo juni, owe vukani. No esidi, msethi ivukani. Lo juni, owe vukani. No esidi. This is a Zitrox Beats production. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Inhlanzi vutha kabi sisafunda isikole. Asithi ukulinda baby qala ugoga hall. Ukuze sikwazi ukuthi ngiletha amalobolo. Uyabona manje uthando lusabhora. Lolu thando lwangempela true or false. Nangukaqa manje studio ushaya ifoni. Ngiwukaqa nje hip hop yankololo. Lolu thando lungehlule ikololo. Nangukaqa manje studio ushaya ifoni. Ngiwukaqa no acid bayathandela. Bathandekile abafana basemangethe abafana bashayekile abafana bashaya ushuna abafana. Owevukane no acid sethi vukani I know vukani. Lo juni owevukane no acid